ngenxa zebalala mungibiza ngamagama ungiyukubisa nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa zebalala mungibiza ngamagama ungiyukubisa. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingo-MC Pholobas umfana weSiyaviva online radio, Siyaviva TV1, Siyaviva waya. Sinawe ke namhlanje la emzini omkhulu wakoQwabe koMpangazitha esigodlweni esikhulu esibizwa ngokuthi ke ikwaNjongo. Dokotela sikwamukele sikubingelele kuMedo omkhulu. Ngibonge baba uMapholoba ukuthwala isikhathi ngibingelele bonke ababukeli beSiyaviva 1 TV. Kuyaphileka kodwa? Hayi kuyaphileka mfoka Mapholoba, kuyaphileka mfoka Mapholoba. Kade sakugcina uyifihle phi kangaka? Umsebenzi umngenhla? Hayi Mapholoba umsebenzi hayi ungiqalile Mapholoba. Dokotela ke siqale nje into enkulu abantu abafisa ukuyiqondisisa. Ubusa bathe uyahamba umuntu ekuyisona sihloko ke mbukeli lapho ngasekhaya esikhuluma ngaso. Hayi wena athi amathambo fanele ugezwe uthi omunye uthi umoya fanele ugezwe. Ake usixoxele nje ngokuthi yini ugezwa. Uyabona Mapholoba uma kukhulunywa ngokugezwa kukhuluma ngezinto ezahlukahlukene Mapholoba. Kukhona ukuthi ugezwe waphunyelwa isisu Mapholoba. Kukhona ukuthi ugezwe Mapholoba wabulala umuntu Mapholoba. Kukhona ke lokhu Mapholoba ukuthi umuntu abe nje nebhadi ithunzi into aphuma nayo Mapholoba emndenini ngoba siphuma Mapholoba emndenini Mapholoba engafani Mapholoba. Okay, ake siqale ngalo osejele njengamanje. Mayiphuma ejele kubalekile ngokuthi eze la kwaMgando wabathakathi, eze la kwaNjongo ukuzogeza. Mapholoba umuntu ophuma etoksini ophuma ejele kubalekile ukuthi mayiphuma Mapholoba akeze lapha kwaNjongo ezogezwa Mapholoba ngoba uma uphuma estoksini Mapholoba uphuma nethunzi Mapholoba lapha elingalihle Mapholoba. Kukuthatha isikhathi esingakanani ukugeza umuntu ophuma ejele? Mapholoba uma ungena lapha ekhaya Mapholoba kunendawo enguyisa khona Mapholoba uma ngabe ugezelwa ithunzi, isinyama, ibhadi Mapholoba kunendawo enguyisa kuyo Mapholoba ngiyogeza Mapholoba okuthiwa kukadeda Nhlupheko Mapholoba. Yilapha Mapholoba engugezela khona Mapholoba. Akawuthola umsebenzi usezwaba mdala ucela boteti manje. Umenza njani loyo? Ngabe uyasidinga isigeza? Hayi Mapholoba umuntu onjalo Mapholoba uyadinga ukugezwa kodwa okokuqala Mapholoba engizokusho abantu Mapholoba ababheka umsamo uqala Mapholoba. Okay. Abantu ababheka umsamo Mapholoba kuqala bangajayi izinto eziphambili Mapholoba ngoba okubaleke kumuntu Mapholoba ukuqondisa umsamo bese Mapholoba uyagezwa. Dokotela ake uthi nje kafishane wena mawugeza umuntu uyisebenzise namafutha mhlambe ani noma lokho noma singena kudalula ebantwini ukuthi uhlanganisa inani kodwa kuyenzeka imsebenzise nezinto ezithintilwane. Mapholoba umuntu mangimgeza angimgezi ngamafutha athintilwane Mapholoba. Okay. Uqala njengoba ngisho ngithi Mapholoba ukusizakala komuntu Mapholoba kuncike emadlozini kuncike ezidalweni zakubo Mapholoba. Njengoba ngithi umuntu mengabe eza lapha kwaNjongo akaqala hlole iqala abuke inkinga yakhe angathi mina angisebenzi ngiyafesa ngifaka ama-CV kodwa abangibizi Mapholoba akayibuza umbuzo why mengifaka ama-CV bangangiqashi bangangibizi akaqala bheke kungenzeka ukuthi uyofaka ama-CV abaqashi kuphambana amadlozi Mapholoba. Ngaphuphunyelwe isisu ngahamba ngayogeza kuleya nyanga ngahamba ngayogeza futhi nakuleya ngageza nakuleya akulungi indawo. Uphi umehluko phakathi kwalamabhava lezinyanga nela kaNjongo? Hayi Mapholoba uyabona lapha kwaNjongo Mapholoba uma ngabe ugezwa khona Mapholoba abaningi Mapholoba ababuye lapha Mapholoba abawuvala umlomo Mapholoba u3 days Mapholoba uphuma kuleli bhavu la Mapholoba. Hayi umehluko Mapholoba uyawubona Mapholoba umehluko lapho la kaNjongo Mapholoba. Imalini ukugeza kaDokotela uGumede? Mapholoba ugeza lapha kwaDokotela uNjongo u3.5 Mapholoba. 3500 uthi ungigeza ungikhuculule ngiqashwe na umlungu. Hayi Mapholoba ngugeza Mapholoba kuphume sonke isinyama ngisho ngathiwa umndeni wawunenkinga kwakuphambana amadlozi kunesinyama nephehlela namanzi amnyama lapha kuphuma yonke into Mapholoba kuqaqeka amafinde kade Mapholoba aboshwa lapha kaNjongo Mapholoba. Asikhulume ngenkunzi yombhemu eyalala nentombazane kade ikhipha isisu. Sikhona nesidingo sokuthi azogeza. Mapholoba sikhona Mapholoba isidingo sokuthi Mapholoba ezogezwa ngoba into yokuqala Mapholoba uyabona kwaqala kwahlehla amadlozi kuwo sekulahleke Mapholoba idirection. Okay.
waqala kwahlehla nje amadlozi idalwa kuwe sekulahleke idirection ngoba abantu into engizobaxwayisa kuyo abawabheke amadlozi emapholoba idlozi liyingxenye yokuphila idlozi liyidirection yakho idlozi uma kuke kwadeda idlozi kuwe kwadeda isidalwa kuwe into zakho ngeke ziye phambili ungazamba zonke inyanga uyiqede ungasizakala ugcine egcineni uthi lezi nyanga azingisizi kanti inkinga ikwena inkinga mapholoba sikhona ni isinyama esakhiwa igubhu kumuntu mapholoba sikhona isinyama esakhiwa igubhu mapholoba sigezwa kanjani mapholoba siyagezwa lapha ekhaya okunye mapholoba ngeke ngibakhulumele abantu abakha amapholoba igubhu okay ngoba sizakha igubhu ngokuhlukahlukana amapholoba kodwa enginethemba nakho lo muntu okusuke kwakhela isigubhu mapholoba naye kusuke efuna into yakho ukuthi mapholoba ilunge mapholoba okay asibuke ukuthi ke dokotela uma kwaba khona nje umama ekhaya egcekeni owangiqalekisa wathi wena usozwalungelwa ilutho into zakho ziyohlele zimnyama sikhona nesidingo sokuthi ngiye kanjongo ngiyokhuculula lelo bhadi noma enye indlela efanele isetshenziswe lapho mapholoba kunezinye izinto ezingafuni muthi okay kunezinye izinto amapholoba ezingafuni muthi ngoba ngenkathi lo mama eqalekisa umzali wakho eqalekisa yilesikhathi mapholoba kudeda amadlozi kuwena kumele mapholoba uphindele kuye uyohlala phansi mapholoba kukhulunywa kuxolelane mapholoba ngoba ungazamba zonke inyanga ugcine wena usola bathakathi kanti inkinga ilapha ekhaya waqalekisa ngomzali wakho namanje lo nto le ibophekile okubhlungu kakhulu kuye kube kuhle ukuthi umuntu mengabe eqalekisiwe aye kulo muntu okusuke emqalekisile esaphila ngoba uma kuye ukuthi sofile emapholoba kusuke into yakhe ngeke izilunge emapholoba isichitho sona siyagezeka mapholoba isichitho siyagezeka amapholoba uma usigeza isichitho uyisebenzise indlela yokusakha noma kusebenza lona ibhavu lakanjongo mapholoba mengabe ngakho isichitho lapha mapholoba ngigeza umuntu isichitho mapholoba kusebenza lona nje ibhavu lapha kwanjongo mapholoba ezwela ke nawe lapho umbukele ngasekhaya ukuthi udokotela uNjongo udokotela uGumede uthi masufikela ekhaya usukufike kwaNgqingeke lapho khona na kanjani ozolashwa ulapheke ngabe kuthiwa unesichitho unebhadi uneshwa unani laba kugeza uqedwe uzithole nawe usudedelwe yiyo inhlupheko isikuyekile nje usungenankinga ndawo siyakunxusa ke lapho ngasekhaya ukuthi subscribe ku Siyaviva TV kodwa ungakulinge ukhohlwa ukuthi munye vo dokotela ongakwazi ukuthatha kubeke ekukhuculule nanoma ngabe iliphi ishobhene nalethi kakhulukazi kubantu abathi basemajele dokotela ke singene kulena ke kunomuntu wesifazane ubusabathe uthandana nalendoda iyashona wathandana naleya iyashona amadoda asezaba mahlanu wonke ajola nawe ishangamlobole emgane enzeni gane wona enzeni ayashona ikhona into efuna ukugezwa kulo muntu wesifazane mapholoba ikhona into efuna ukugezwa kulo muntu mapholoba ngoba okungenzeka akaqale ebuyisa umqondo emuva ukuthi umuntu engangithandana naye washona ndlelani kungenzeka uthandana umuntu wacupha mapholoba ukuthi mawuphinde mapholoba uthola omunye umkhwenyana ashone mapholoba lo muntu sokudinga ukuthi aqala hlole qala bese ucheckwa leli lumbu leli elibulala abantu mapholoba bese uyalashwa mapholoba akagezwa umuntu onjalo mapholoba uyalashwa ngoba mapholoba lento ikuye emzimbeni mapholoba uyalapha inelumbu wena hayi mapholoba lapha kwanjonga ilumbu liyalapheka mapholoba ngiyazi ukuthi ahlukene kodwa likhona othi leli nje hayi limali engaka imalini ukulapha ilumbu la kuwena mapholoba uma mapholoba ngiqala umuntu ngimlapha ilumbu mapholoba ku 2.5 mapholoba 2500 ulishaya ichitha hayi uyalapheka lapha kwanjonga mapholoba okay kade ngiyinduna emsebenzini ngehliswe esikhundleni kade nginamatekisi ngihlonishwa ngochairman sengehlisiwe esikhundleni ayafa ngabe khona into edinga ukugezwa kulesimo esinjengaleso makwehla kweyikhundla mapholoba ngeke ngasho mapholoba ngathi abantu umsamo mapholoba abawuqaphele okay namanje ngimile lonto leyo amadlozi abawabheke mapholoba ngoba ungaba nezinto zonke emhlabeni uthi wena uhlakaniphe ukudlula amadlozi akho mapholoba kanti lezi zinto onazo mapholoba ziqhamuke ngawo lamadlozi manje sokuyaqala amapholoba kudeda amadlozi kuwo imoto zakho ziyaginqika imoto zakho ziyafa
imoto zakho uyazikhanda azikhandeki unethavele ubona abantu abasangeni sekukhona la amapholoba ophazame khona amapholoba qala uhlole qala enyangeni ubheke ukuthi into zami zonakala kuphi uzothola ukhiya amapholoba ngoba abantu bajayi izinto eziphambili bayeke ukuthi baqale ngamadlozi amapholoba Odokotela ake usitshele ngalomfana obesabathiwe imisi intombi imani imthuke ngenhlamba noma ithi unesidina kambi mayomisa leya futhi nayo isho kufanayo ileya ya nayo futhi isho kufanayo uyagezwa noma wenziwani umuntu onjalo ikhona inkinga umuntu onjalo amapholoba kusuke nenkinga amapholoba awukwazi amapholoba ukuthi unganyanywa abantu amapholoba hayi awukwazi ukuthi unganyanywa abantu kodwa ubungenacala naye ungakazi umkhube emapholoba umuntu onjalo kufuze emapholoba egezwe ngoba kunethunzi emapholoba eselihamba naye lo muntu lona eselifuna ukumbhidlizela manje into zakhe umama kamakhelwane bayamthuka abantu bathi uyathakatha kodwa uyazazi akathakathi fanele enze njani esimene esifana naleso mapholoba entweni ezikanjalo sukabili mapholoba uyabona uma uzothuka abantu mapholoba bathi uyathakatha ibhekisise lento uyibheke kabili futhi umuntu uze ethi uyathakatha yini kungenzeka kunomuntu owathwebula ithunzi lakho mapholoba hayibo uma ngabe eyothakatha kuvela wena okay uma bethi balala abantu kuhlezi kuvela wena mangakho abantu uthi dokotela umthakathi thizeni ethwebula ithunzi lami bese njalo mayekade yile kuthukwe mina impela mapholoba yenzeka kanjani leyo nto mapholoba yenzeka lo nto leyo mapholoba ngoba abantu banezinto zawo mapholoba abazisebenzisayo mapholoba ngoba ubabheka la mapholoba before umuntu aqale akhe umuthi ukuthi akubulale uqale athwebule ithunzi lakho mapholoba okay athwebule wena uqobo wena nje uyahamba uyazi ukuthi hayi lwana kade ngaqeda ngaye mapholoba sekuselusuku mapholoba sokuhamba igobhozi lodwa mapholoba oh eish mana ke uthe kuhlukene kabili okokuqala lokho okwesibili mapholoba kuyenziwa abantu mapholoba kuyenziwa mapholoba abantu mapholoba ngikubekisele nje mapholoba number 1 uyakwazi ukuthi mapholoba uma ngabe ukhonze ukuphuza kakhulu utshwala mapholoba bakufakele entweni yokuphuza mapholoba uyiphuza lento mapholoba iphile nawe babona abazali bakho usezwa nje usuxakile usuyenza izinto mapholoba abangazazi mapholoba ugcina uthuka ngalenhlamvu ukuthi mapholoba uyathakatha dokotela kunalona ke onenkinga yokuthi yempela hayi umbheka nje ishenkonzweni basola ukuthi uyisidaka uyabhubhuza usezoba nephuza face kunokushintsha isho kokuma kwezitho zomzimba kuyena noma kwesiqu sakhe kodwa yena kenzi lutho wrong kwabanye abantu futhi akoni lutho inkinga nje mayibona abantu bathi hawo lesi sidakwa babona indlela sekhewa ngayo ubusweni ebemuhle lo sisi kodwa uyonakala omunye hayi umila amapapa musa umila omunye uhanjwa wokhuphe omunye uzwa into eziluma ebusweni omunye ungafunga ukuthi unentwana iyagezelwa leyo nto la ekhaya mapholoba into enjalo lapha ekhaya mapholoba iyagezelwa ngoba kuyakhomba ukuthi mapholoba awuzalwanga unjena mapholoba into lena mapholoba oyithole la emhlabeni mapholoba manje okudinga ukuthi mapholoba uyigeze ensizweni mawufika zonke ifuna ukukushaya ayikho efuna ukuzwana nawe zonke zilwa ngempi zifuna ukubhubhisa ngesibhaxa into enjalo yenziwa njani mapholoba kumele ayibheke lo muntu ukuthi why mangena phakathi kwabantu bangishintshele bafuna ukungidla ngamazinyo why mangena phakathi kwabantu bonke bangishintshele kukhomba ukuthi mapholoba unenkinga mapholoba eish dokotela ngabe sikhona isidingo kulabo abantu abafuna ukuvotelwa njengokhansela ukuthi beqale bezogeza la ebhavini lakho ukuze bewine mapholoba phela kukho kudlula mapholoba ukugezwa mapholoba ngoba abantu mapholoba abayibheke lapha mapholoba into unyaka nonyaka umzimba uyadinga ukuthi mapholoba ugeze mapholoba ukhuculule umzimba mapholoba unyaka nonyaka mapholoba ugezwe mapholoba ukuze into zakho mapholoba zizohamba kahle hayi ngiyakuzwa mina ake siuhlabeke siulawule manje dokotela manje sifike la etafuleni kuba ngiyabona udekile kuhle
sizophetha ngakho lokho ngoba sesibheke emaphathelweni. Sithini isiluleko sakho kubantu baseningizimu Afrika, base-Afrika, even umhlaba wonke jikelele ngaleli ibhavu nalo la ekhaya. Ngoba ngizwile ukuthi uthune special abangaphuthuma nje oba ku December nje kuze kuyoshaya uJanuary unendlela owenza ngayo ukuthi bemane bebe clean nokade engazoyithola ibonus uthe uyayithola kade usitshena la eminyango ngaleli ibhavu bageza ngalo manje. Mapholoba into mapholoba engibhekise kubantu mapholoba njengoba mapholoba siya emaholidini mapholoba. Abantu lapha kwanjongo mapholoba abeze mapholoba ukuze number 1 bazothola mapholoba into ukuthi bayiphunge emzini yabo mapholoba ngoba abanye mapholoba bahambile bakogoli bako Cape Town emzini yabo mapholoba akuselanga umuntu mapholoba uyabuya ngapha lapha emsebenzini mawungena ekhaya sekugijimelwane lapha ekhaya awusazi sekwenzeka manje into okade ungayazi mawulele usuyathuka kwenzeka nje into ongasayiqondile ekhaya umuntu akasuka adlule kanjongo athatha umphako wakho ayoyiphungela ekhaya kuyolunga amapholoba. Ungathi ufike ekhaya ngene ucingo lomlungu ethi ungabusabuya nestiye umsebenzi uphelile. Impela nje mapholoba. Ngenxa yechichithe beyilokho yithelwa abantu emagcekeni. Impela nje mapholoba. Uthi wena ukulwela ukuthi abantu kade besebenza beqhubeke besebenze nokade engasebenze uthole ngonyaka ozayo uDecember abeze la kwanjongo. Impela beze lapha kwanjongo mapholoba. Dokotela siyabonga kakhulu ukukhulumisana nawe kodwa manje sibonge siqede. Ake sikhumbuze abantu ukuthi ugabe ngani la ekhaya. Ngiyakwazi ukuthi usukuthi wena uphethe indoda uphethe umfazi. Asiqale ngapha ngakumina. Ubani ophambi kwami wenza umsebenzi muni? Mapholoba uyabona masikhuluma mapholoba ngalapha mapholoba. Bengathokoza mawungambamba bembona. Mapholoba masikhuluma ngalokho mapholoba. Lokhu kwenza ukuthi abantu mapholoba bacebe. Okay. Kwenza ukuthi abantu baphakanyiswe esikhundleni mapholoba. Okay. Kungabe mapholoba unomsebenzi wezandla oyenzayo. Kungabe mapholoba uyazisebenza. Kungabe mapholoba unethaveli. Kungabe mapholoba unama tech shop. Ngabe mapholoba unamathenda. Buya lapha kwanjongo unjongo ageze mapholoba impela ngale inkunzi mapholoba kuyohamba kuyovuleka izinto mapholoba inkunzi le hayi kuhamba kuyovuleka izinto mapholoba. Okay, siqhubekele phambili dokotela ngoba ngiyazi ukuthi ihamba noJosaka mhlamba sibeqa abaphakathi nendawo sithi ukuphuthuma ngapha esaleni sakho sokula sibuye mapholoba size lapha umama wakhona lo mapholoba uyena mama ke lo uyena mama mapholoba uyabona mapholoba mase ngikuthintela lesi sandla mapholoba kumele ukhokhe mapholoba lesi sandla lesi. Umama uthi kuyakhokha. Hayi mapholoba mase ngabe ngikuthintela ngoba phela umama akahambi yedwa umama uhamba nobaba mapholoba. Inkunzi ihamba nenkomazi mapholoba. Mayidokotela nihlukanisa nithi umama ubaba khona neyibuye kwenza ebusuku yokubuya ukuphendula. Sicela sibhalele lapho ukuthi niyafuna yini udokotela azophendula ukuthi zibuye ziwudlale yini umdlalo wabantu abadala phakathi nobusuku. Ake size la red and white dokotela. Mapholoba uyabona ke lokho mapholoba okwabantu abasha awumthabathe lokho mapholoba okwabantu abasha mapholoba lokho okwabantu abasha mapholoba unenkinga yokuthi mapholoba uma ngabe uthola abakhwenyana bayahamba kuwena hayibo usetshenzwa nganaye lento mapholoba. Okay. Unenkinga mapholoba ukuthi mapholoba umsebenzi awuthole kade ufesa usetshenzwa ngalokho mapholoba. Uthi youth nje yonke abantu abasha abantu nje okwabantu abasha mapholoba okwabantu abasha unenkinga yokuthi mapholoba uhanjelwa abakhwenyana uyasizakala la mapholoba ngabe kwahamba umkhwenyana wakho ngo2014 akabuyi uma ngabe kuthintele ngala mapholoba kuyasizakala mapholoba nakho ngokunjalo akuhambi kukodwa kuba inkunzi kube nenkomazi mapholoba. Inkunzi mapholoba nenkomazi. Okay. Uma umuntu omusha unenkinga umuntu wakho othandana naye woza lapha kwanjongo mapholoba uyosizakala kungabe wahamba umuntu wakho kungabe endlini ihleni ihlala ngokuxabana buya lapha kwanjongo mapholoba uyosizakala ubone umehluko mapholoba. Hayi ngizwile mina dokotela cabanga ukuthi masigoqa asikabancintshe inombolo zakhe abantu ngoba iyona into abafuna ukuyenza manje ukukufonela ngoba basha njengoba kuDecember nje khona bangaholile ngoba bebengasebenzi bafuna amaqala unyaka bethola amadogo ake sibaphuthume dokotela. Mapholoba inombolo yami yocingo mapholoba engitholakala kuyona ithi 079 080 4929 siphinde 079 080 4929
Injalo dokotela, uhlalaphi udokotela? Ikuphi la simthola khona? Udokotela uhlala endaweni yaseThekwini eMtuzuma. Waji. eThekwini eDurban. eThekwini eDurban. Okay. And lokushini laseNtuzuma. Yebo mapholoba. Kwaji. Impela mapholoba. Umbuzo wami kusuthi dokotela njengoba ku December ngabe wona uyavala na kuze kuyoshaya uJanuary noma uzobe uvulile? Mapholoba kuyasetshenzwa lapha ekhaya mapholoba njengoba ngishilo ngathi mina abantu abasuka kuphi ngezindawo ngokuhlukahlukana kwazo before baye emakhaya abo kuyoba kune special la kwanjengo ukuthi umuntu akayidlule ethatha umphako athatha isadila sokuthi ayoziphungela lapha ekhaya mapholoba. Awu ngiyakuzwa mina dokotela ushilo wathi even phesha kwezilwandle kade babesha ukuthi bayeza. Sekuyisonke isikhathi manje. Yiso mapholoba isikhathi sifikile manje mapholoba. Asibonge kubantu dokotela niqhubeke nisibukele. Dankie. Ukuleni wangena, ukuleni wangena, ukuleni namazondo. Sanibonani. Unibingelelayo uzilungisele wakamdladla. Owaziwa ngelika Magic wamaskandi. Aphinde futhi abizwe ngomunxasi. Bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela i-album yami entsha ceke. Yokuqala nqa la kwaMaskandi esihloko sithi kunodlame. Bafowethu engingantshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele. Ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene. Mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye. Noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo. Mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268. Mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229. Uzongithola ke lapho ku WhatsApp. Mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch uMagic Munxasi Mdladla. Magic Munxasi Mdladla. Na Instagram ke okufanayo. Bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni.